Oh! Gwaza Mkhonto Gwaza! Gwaza Mkhonto Gwaza! Gwaza! Ngibingelela ama comrades akhona esibuya nayo e-National Office, Comrade DSG ngimbonile. Ngibingelela i-leadership yolusha ekhona. Ngibingelela ama members of parliament akhona Ndabezitha. Gwaza! Gwaza! Ngibingelela uNqamalala i-host yethu la kwi-province. Amandla! Wethu! Viva Mkhonto Viva! Viva! Ayibuyi KwaZulu-Natal ibuyele kuMkhonto, ayibuye! Ayibuye! Iyabuya. Comrades, umsebenzi wami angizile ukuzomela upresident, kodwa ke ngizoqale nje ngimxolisele ngoba iy'nyawo zapresident inkulu ukuzidlula sonke la. Iy'nyawo ey'ngagcwaliseki noma abe uyathanda ukuzama zidlula abakagogo bephelele bebonke eyedwa. So angeke size sikwazi ukugcwalisa iy'nyawo kaNxamalala. Kodwa ke siyafisa ukusho ukuthi sizoqale simxolisele upresident ukuthi unamanye ama-matters apressing. That's why angeke akwazi ukuba nathi la. Kodwa ke size la enkantolo comrades. Silethwe isizungu sabantu bakagogo ikakhulukazi lo bhuti ekuthiwa uMbaloni. Ubhuti wakabani usisi? Usilethe la. Usilethele ukuzothi le logo esiyifakile yabo. Sithi le logo irepresenta amagazi abantu abafa befela inkululeko yangempela umuntu omnyama. Irepresente abantu esingabazi abahamba beyolwela inkululeko yethu abagcwele iy'nkalo namathafa ase-Afrika. Sithi le logo into abantu emakhaya abasahleli eSouth Africa ukuthi bafuna inkululeko yangempela. So, testing. Baba bafana besound kanje. Baphaza amaphoyisa ngoba engakwazi ukukhuluma. Indaba sengizazi zonke. Lo masipala weTheku owomkhonto. Bayathanda abathandi and I will make sure ukuthi lo masipala siyawuthatha. Nibatshelele laba belokhu bemgwajisa ugodola ukuthi into engagwaji leya. Ngibhalansa ngobondo umfana wakomunye umuzi wamfica imbawula. Akunasikhathi sokudlala, akunamuntu okuzodlalwa ngaye la. Angizile ukuzoxoxa kakhulu benginitshela nje ukuthi omasipala sizoqinisekisa ukuthi sizobathatha. And I will make sure lokho ebengikwenza ngicampaign ekuqaleni kuzophindeka kabili. Kuzophindeka times 2. Phansi ngomasipala weTheku phansi. Masipala weTheku phansi. Phansi ngomasipala weTheku phansi. Phansi ngomeya weTheku phansi. Phansi ngomeya weTheku phansi. iTheku liphethwe amasela libolile ngimtshela. Angizubafihlela. Angizubafihlele mina sidalo mhlawumbe nijwayele ukubafihlela. La emkhontweni asifihli. Omasipala bangakini ngisazonimangaza ngikhiphe indaba engaphakathi ningazi ngiyithathaphi. Ningazi ukuthi ngiyithathaphi. Uyabona nje amaphoyisa lawa kaMetro bayawasebenzisa bayawarobha ngayo yonke indlela. Makungena umkhonto azobusa amaphoyisa kamasipala weTheku. We are sick and tired of the ANC amasela kamasipala. Kulungile-ke, ake siphinde siqhubeke. Sophia. Wengane zakwethu ukuthi ngijike kuvuka ngishukela ngoba nalo sister ekuthumba olula. Osisi amadoda saba osisi. Manje nimjwayele nimtshela ukuthi ngithe usisi. Hayi sewuanti. Usisi uanti. Yebo. Wozophi indoda ethi ufikile. Wozophi indoda ethi ufikile. Akunandoda lesi. Kulungile kabesinandi kakhulu kodwa nje belimnandi ethi umasipala weTheku is either you like it or not. Ugodolo uyamnyanya or awumnyanyi. Umasipala lo ngizokwenza iqiniso lokuthi uyahamba lo masipala ophethwe amasela. Sondela mnewethu. Ukuthi useza ushaya ingoma ezimnandi lo mfana. Ezimnandi kakhulu kodwa kabengasikhuluma kakhulu ngizoyizwela. Amandla! Kodwa mpetha December 9. Owasewadina mbona umuntu. Owasemsela lapha ekuqaleni. Igama uCeba Kweyama mfethu. Owacula ingoma enangithandanga ethi Solana, angazi noma singayivuma engakayidlali. Yebo. Ngempela. Yebo. Abesithi so.